Ngathi mina ngifuna umphathi wala. Yes. Angifika esitolo bathi uthini ngithi mina ngifuna umphathi walana eshophini. Bathi uthini lo ubani lo? Ngithi mina nina bafana. Labo badala phela ngiphusha ngoshuni wami mina ngithi. Hayi ngeke othi nje. Othi ngihluphe nje nami yabo. Ngeke phela ngiphinde endaweni engingaziwa lokhu ngihlela endlini. Ngithi mina othi wena nina bafana. Uphi umphathi wala? Ayi beqale begoloza bethi umphathi ngithi mina okay umanager. Bathi manager ufuna umenza ngathi mina umanager. Ethaka yena. Ayi ngithi mina okay uphi umanager? Bembizi lapha phezulu ehlelo. Ngithi hayi ngabe sasuka lapho phezulu ngiyeza mina. Angisasabi ukuthi kunani la phezulu mina ngiyongena mina njengomfana wale kaNibela ngiyangena mina la. Angifika lapha kumanager. Ngithi manager yini wena impuphu ungayidayisi la ekhaya?